Ngamnyeka ngibhadlami lo nesitolo. Wow, lutho ozongena le ngifike ngimpa. It's a good plan. Horse. Itabo makeba ay usibone masindene ebaba ne jealous ay I'm sure I'm not doing a boy. Yes. Ha, Angela. Yeah, baby. Don't ask me that in the air. Don't ask me. Sit down. Sit down. One side. Boy. Oh, la yawa.
我再来，不是，你再来了。Wena musu ngichamela la wena musu ngichamela la wena yes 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 nawamba first nawamba namashini amashini eyodwa ngoba isikhosa mpetha imali awuhambe ngihambe hamba sala ngicela tshela ngicela hamba tshela imafu ngilalela kangase ngicela ngokwenzani ngokwenzani ngifashe bafunga ngeke Yangisabele ungijoyina indaba manje wena dasheton wena dasheton ngokuyela enyangeni wena dasheton ngokuyela enyangeni wena yazi ngokuyela enyangeni nokugatata yazi ngokuyela ugatata mina yamasigatata ukuthi uyashava nami inhlamvu icoshe kanje yazi wena dasheton Bathi full. Siqhubeka nendlela yamfu. Mhlanga. Biza basihlama mfethu. Abafisa. Kudulisa. Ungijwayele indaba yenombolo. Ngifika inombolo yokuqala wena. Deshe zona. Kudulisa. Kudulisa. Kwahleba mfethu. Kwahleba. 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 Ewe. Yelin. Hey! Oh no!